ezingenayo nje njengamanje ezingena zishisa zithi ngiphuthume. Yabona le ethi ngiphuthume ezangephasika-ke lezi. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela le kude phezulu. Do join. It's a story time. Angithi uyazi ukuthi akuthina sonke esithi ukuthi mangabe kuyiphasika siya emasontweni siyela ukuyosonta. Abanye basuke beqhuba usuku, abanye besuke beyokuyoganga. Okay, fine. It's a story time. Yeah. Kona lokho. Ungakhohlwa ukuthi izindaba for entertainment, some of them it's life experiences, some of them izinto ezenzeka kumina nawe. Kanti-ke ungangibhalela anytime ongixoxela isitori sakho uma ukuthi wena uyanqena ukusixoxa, sizokuxoxela sona sikuthi 1 to 1 to le i-quick. Ngithe ngeke ngasixoxa before ngilala. Isitori sithi ngenza unyaka wami wokuqala eVarsity. Angisahlala ekhaya, ngiyingane kaBishop. Ngibuye-ke nje bakade kwamaphasika, kwamaholiday phasika. Umngane wami angicele ekade nje ngamgcina isigcinene naye high school, bayazi ekhaya ukuthi nje we are childhood friends. So ngicela ukuthi ngicela ukuqala enkonzweni yabo ngoba eyabo yile yomthetho. Ingena ngo-7 iphume ngo-9. Eyasekhaya ubaba is a bishop, iqala yona ngo9:30 izophuma ngo11. Bese kungena eyesibili ngo1:30 iphume ngo3:30. Le eyesibili-ke ngazi ukuthi-ke uthi sisivele bekwe abantu besisa kuphela bekuzoba ne-conference yabantu besisa afterwards. So okusho ukuthi uzo-attenda izinkonzo eziwu-2, eyakamngani nale yesibili. Uthi hhayi ngihambe ekuseni sisizandi ngiye kule yakamngani, ngifike ngimbone umngani kube mnandi kube njaya. Bese-ke mengiqeda lapho abazali bakamngani bayongidropha-ke enkonzweni yasekhaya ne. Mebengidropha enkonzweni yasekhaya, hhayi ngifike kahle nje isizoqala vele-ke nginayo isithi phambili phela mosakithi ngumntana kaBishop. So nje sihlala nje like three benches away from the front row le eba nabantu abasezikhundleni esontweni. So uthi ngokonakala nje okukhulu on my way mengiqeda ukudroshwa abangani abazali baka-friendship, esikhwameni mangifika nje bengibuye e-university, ngangibuye namaswidi lawa laba ababiza ngama-edibles anensangu. Ekuseni mangihamba ngiye enkonzweni le yakamngani, ngike ngawathatha nje ngawashutheka esikhwameni. Ngiyayazi le yasekhaya ukuthi inokuba yindanyana and futhi inokungibhora sometimes ngoba ayisheshi njengale bengikuyona ekuseni yakamngani. Uthi la maswidi ngiwathathe ngawashutheka esikhwameni ngithi ngenzela ukuthi makwenzeka kuthiwa ngiyabhoreka kule nkonzo yasekhaya, ngizovele ngimane ngiyihlafunela nje, ngivele ngicabange iy'nyoni zami, ngikhohlwe i-stress. Uthi hhayi-ke iqala inkonzo 9:30 kube mnandi, hhayi kushaywe izandla, kuculwe ku-worship ekuthiweni. Uthi-ke kube sekufika le portion engicikayo nje engangi-excite, engakaze futhi ingi-excite, le yokuthi kulungiselelwe umnikelo. Kusuke uma ozokhuluma avule iBhayibheli, afunde amavesi amaningi, amotivate abantu ukuthi abanikele. Iyangicika leyo nto, I don't know how but nje iyangicika kwakudala. Uthi hheyi ngikhumbule amaswidi ami esikhwameni, kambe phela mina nginey'nto ey'hlafunwayo esikhwameni. Uthi ngikhiphe, ngiqhephule uhafu, ngilume nje uhafu, ngiphinde ngishutheke ngiphindisele esikhwameni. Kanti khona umama ongibonayo ongemva kwami. Uthi ngihlafune anginakile-ke ngilalele-ke nalento engibhorayo ngiyilalele-ke. Uthi ngizwe sengithinta ehlombe sengiqhweba, alule isandla, akhiphe isandla la phansi. Uyabona la mabhentshi lawa asemasontweni akudala kufakwa aba ney'khala, uthi afake isandla. Athi ngicela, angihlebele nasendlebeni, athi ngicela ungiphe amaswidi. Uthi ngimnikeze leli uhafu ebese ngiliqhephulile. Uthi aphinde angihlebele athi hawu waze wancishana ngani kaBishop, awungiphe amaswidi bo, sengifile ushukela. Uthi hhayi ngivele ngikhiphe iphakethe ngimnikeze. Uthi hheyi umama vele afake isandla abuye namaswidi. Uthi akazi noma abuye namaswidi noma 3 noma 4 yini, avele afake isandla vele awajikijele emlonyeni. Uthi hheyi uvalo langishaya ukuthi hheyi lo mama ubuyazi usuzoba semhlabeni wakhe yedwa ngoba la maswidi akuwona amaswidi anormal. Okay, fine.
Uthi hhayi qhubeka inkonzo, qhubeka inkonzo. Uthi hheyi o-amen abashayo omama emva kwami, o-amen abashayo omama emva kwami. Uze asukuma alule izandla aphakamise izandla asho u-amen omude odlula bonke abantu. Uthi hhayi kona uma sekuculwa ushaya amathomoya into ongakaze uze uyibone. Uthi ngathi hheyi into engizoyithinta. Senginamahloni-ke manje phela ngiyazi ukuthi kahle kahle njengoba esethomoyezisa kangaka nje konakelephi, right? Uthi hhayi ngimyeke umama wabantu athomoye, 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 ashaye o-haleluya, amen abaningi abangapheli. Hhayi-ke kuqhubeke-ke sifike isikhathi sokunikela-ke, hhayi uthi uyena osehola ulayini oya konikela umama wabantu. Uthi uma kufika laphaya kulayini wonikela vele afike anganikeli, avele afike afake isandla esikhwameni somnikelo, aphakamise amaphepha emali awabhekise phezulu, awabusise ashumayele phezu kwamaphepha emali athandaza athanda aphinde awaphindisele phakathi, aphinde ashaye ithomoya around eduze kwabafundisi, abe aphindele esithini yakhe umama ahlale phansi. Uthi hheyi uvalo selungishaya sengithule ngibambe umoya ukuthi hheyi lo mama angangi-involve kule nto yakhe ngoba I am not involved. Okay. Uthi-ke hhayi ngibambe umoya ize iphele-ke inkonzo. Hhayi umama wabantu-ke siphume-ke sihambe-ke. Uthi ngimbukile ngime ngasemnyango ngifuna ukumbona ukuthi uzohamba aphelele. Uvalo lami ukuthi kungabi ukuthi lo muntu lo uzo-drive-a njengoba esenje ngoba ngiyambona ukuthi hheyi use-high and akanadamu lapho mese kunje lento isekade ukuphuma kuyena, futhi engeke ekwazi nokuthi uzoyikhipha kanjani. Uthi hhayi ngenhlanhla ngivele ngimbone eyogibela i-transport ahamba ngayo nabanye abazalwane ukuthi nje hheyi kuthi gidi ukuthi lo muntu ngeke a-drive-e nje ngoba phela uma ngabe ngingathi hhayi abamphuce isikhiya ngizothi abamhambise ekhaya angazi-drive-eli ngoba kwenze njani. Hhayi uthi angene e-transport-ini ahambe umama. Uthi masifika ekhaya sekuntambama nje sekudliwa isapha nje, seku-late impela sengize ngakhohlwa nanokuthi bengiya esontweni. Sekuzowabuya ngisho ubaba kule conference yabo yamadoda ebeyishiyekile afterwards. Uthi kungena i-call efonini kama, ayiphendule uma ifoni. Makafona ilo mama, uthi ucela ukukhuluma nami. Uthi umama amangale uthi hayibo lo mama ungijwayelelephi futhi why efuna ukukhuluma nengane kodwa anginikeze ifoni. Uthi mengabe sengibamba ifoni athi angithi awungifakanga esipikeni. Uthi omunye ngivume ngithi yebo angikufakanga esipikeni, ungaqhubeka ukhulume. Athi umama hheyi wengane waze wawuvuselela umshado wami ngala maswidi wakho. Awu ngiphinde phela ntombi awekho amanye ngizokuthumelela imali, ngizokuthumelela i-cash send. Uthi yazi ngivele ngishaqeke ngingazi nokuthi ngiphendule ngithini lo mama le nto ayibuzayo manje. Uthi noma uyabona ukuthi ngi-shocked ukuthi hayibo kanti le call ibithini ibifunani kulo mama lo. Uthi hhayi ngiphinde ngihlise ngizame ukushintsha ubuso yabo ukuthi phela ngingajampisi ukuthi ngingaze ngiloke ngibuza imibuzo eminingi. Uthi nje athi umama wabantu hheyi kwaze kwamnandi. Kwaze kwamnandi ngane yami, wena nje ngisize ngizokuthumelela i-cash send. Ngicela ungisize uthole indlela yokuthi uphinde ungithumelele amaswidi onginike wona esontweni. Yeyi kanti anjani ama-edibles phela mina ngingase ngiwadle. Ngicela nje ongithandayo angitholele ama-edibles. Angazi nokuthi athengwa kuphi noma ningilayele ukuthi athengwa kephi, nami ngiyafuna ukuzwa into eyaziwayo lo mama. Bhabhayini.